Ngimtholile. Yimi loyo. Babe, babe cula. Kodwa mama. Babe, ngilalelise bese ngiyayicula yonke ke. Kodwa uNkulunkulu bekangingani mina ivoice. Uzocula la. uNkulunkulu wangiphi Mina ivoice? ngimtholi. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories and namhlanje ke sikhuluma ngomlingisi odlala laphana ke kuMzansi Magic kumkhokha nowaziwa ngokuthi ke uSibahle. Usanda kufika ke laphana kumkhokha guys, uyindodakazi kaNdlovu nobe kufanele ke azoba umnakwabo kaNomafu, kodwa ke ngazuthi uMvelase akayingeni impela ke eyomfazi wesibili, ushaya phansi ngonyawo uthi cha, uNomafu wanele eyedwa. Igama ke likasisi bakithi langempela uSinokuhle Ngubeni. She is a prophet according to Instagram page wakhe. She's a prophet, ugogo, inkosazana yamanzi, uphinde enze ke nama consultation. Guys, you can go and check her page on Instagram. Sinokuhle, she's in a relationship with uLulu noyisangoma ke known as umkhulu uMagidela. They are lesbian couple. Mobabhekile ke bakithi ngathi balamana, the way befana ngakhona. They are very beautiful, but ke guys, ayi, akumsebenzelanga ke ubuhle bakhe laphana ke kumkhululi, and lokho ke kubajabulise kakhulu ke abathandi bomkhokha, ngoba cha bandla, abafuni lutho ke nje ozohlukumeza umabusi uNomafu. Minyaka ke guys ke ayidalulwanga ke laphana ke einkundleni ke zokuxhumana uSinokuhle, kodwa ngicabanga ukuthi na ulaphana ke nje ngimsola lapha kuma 2000 guys. So yazi njalo ke guys indaba zikaSibahle noma ke uSinokuhle Ngubeni. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.